Okay, zwana. Asibuze ubaba. Baba. Bafana bami labanga umsindo wangaka. Hayi baba isicela ukuchazela la. Besiphumile baba sawuzingela la ngiyayithi baba. Masiphume sawuzingela. La kube kuvuka impunzi. Yebo. Masivuka impunzi lapha sibone kunamaqanda. Mina ngithi la maqanda ngayimpunzi yena utaxi wawo. Kodwa kuvuka impunzi baba. Mina mdala ngitshela ngathi impunzi ayibekeli. Mina ngiyabekela baba wayi kuvuka impunzi namaqanda. Baba sicela usichazele ngoba mina ngimtshelile ngathi yabona ifu ile mpunzi lamaqanda bongakwani. Lo ngiyakutshela so. Lami ngikutshelile ngathi Okubona kule mpunzi ebekelayo. Nabhetshu uzamela imali yotshwala. Mina ngikutshela ngathi ubaba ngathi impunzi ayibekeli. Lami ngiyakubulala. Lami ngiyakubulala so. Ngiyaphika umamachuma nangu sendlini. Imani bafana bami. Ngiyaphika. Yabona alifuna ukubulala. Yemdala. Imani. Impunzi. Kwesinye isikhathi yabekela. Kwesinye isikhathi ayibekeli. Ngitshelile nakuba ngiyamuza ubaba uthini? Ngiyamuza uthi kwesinye isikhathi iyabekela kwesinye isikhathi ayibekeli. Okay hayi sengiyazwisisa. Okay hayi mdala hayi ungaqhubeka ulala. Hayi sorry ukuvuza ya sorry yabona ngikutshela ubaba uthi isikhathi yabekela kwesinye isikhathi ayibekeli. Hayi wena uzodlala ngami.